Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma umusha la ekhaya sicela ukuthi ushaye u-subscribe ukuze ngokulandelayo ungaphuthelwa uma sifaka ividiyo. Ukubaluleka-ke kokuthi u-subscribe senzela ukuthi uma ubuza umbuzo kwi-comment sithi masibuya nevidiyo eyimpendulo, i-notification izongena kumakhalekhukhwini wakho ebese ividiyo uyayibona ngokushesha kanjalo. Kanti uma unga-subscribe-ile angeke uze ubone nhlobo ukuthi cha impendulo usuyitholile. Ngakho-ke uma unombuzo buza kwi-comment sizokwenzela ividiyo. Uyakwazi futhi ukusi-inbox-a lapha ku-TikTok usi-follow-we, inbox ucele inombolo ka-WhatsApp ozobuza njalo kuyona ekuseni uma-ke kukhona isibonakaliso obenaso. Nokubaluleka nje kokuthi-ke uwazi ukuthi ngabe lokho osuke ukuphuphile kubika ukuthini. Ake singene-ke kwelanamhlanje sikuchaze. Ake sikhulume-ke manje ngamaphupho athinta umsamo wakho. Ngiyathemba ukuthi usilalele lapha ey'nkundleni zokuxhumana ukuze noma ngabe nini-ke masifaka ividiyo yethu isheshe ifinyelele-ke lapho efonini yakho ubone njenge-notification kusho ukuthi wakho ukuthi usilandele u-subscribe kuyo yonke indawo. Ake sikhulume-ke ngokuphupha izinto ey'thinta umsamo wakho. Ngihlanganisile nje konke la okubuzwe kuma-comment ngase ngasho ukuthi-ke lokhu kubika umsamo noma kuthinta umsamo wakho. Ukuphupha inkunzi yenkomo ebomvu, ukuphupha kwenziwe utshwala, ukuphupha umuntu wakini osuke washona ekhala, ukuphupha ushada, ukuphupha kushoniwe, ukuphupha izinkomo ezibomvu zilwa, ukuphupha ufake iwashi, ukuphupha ufake isiphandla, ukuphupha umuntu wakini ongasekho ethi ulambile, ukuphupha owakini ongasekho ewasha, ukuphupha owakini ongasekho ehamba engakubuki. Ukuphupha umlilo omkhulu, ukuphupha ugogo noma umkhulu ekupha into ugcine ungabonanga ukuthi yini, ukuphupha umuntu wakini ongasekho ejabulile ehleka, ukuphupha unikezwa imali eningi noma ukhiye wemoto noma-ke uphiwa indlu, ukuphupha ingane ikhala noma izingubo zengane. Onke-ke lawo maphupho athinta umsamo wakho. Ngiyathemba ukuthi-ke lo obuzile noma ngithi laba ababuzile bay'tholile iy'mpendulo ngokuhlukahlukana. Kanti-ke bengicela ukuthi-ke nihambe niyosibheka lapha ey'nkundleni zokuxhumana ku-TikTok and Facebook ngasichaza amaphupho ukuze-ke ningaphuthelwa noma ngabe nini-ke sesifaka i-notification izongena efonini yakho. Kanti-ke uyakwazi ukusibhalela lapha ku-inbox ucele inombolo ka-WhatsApp ozosibuza kuyona-ke njalo ekuseni uma-ke khona umbuzo ovuke noma isibonakaliso ovuke naso.